Ukuthula Makwande, siyabingelela uMgungundlovu namaphethelo. Sibingelela ama clients ethu ngaphansi kweNjom Security. Ngine report encane nje. Nangu lo mfana wakwaDlamini obizwa ngokuthi uBhenge, nickname yakhe, obesehluphe kakhulu endaweni zakoNyamazane ko-France kwaMpumelelo imbali 14 nabangani bakhe bebamba inkunzi kuhlonyiwe. Kade ke efunwa ke lo mfana, besimlandela ke iviki lonke saze samthola la ehlala khona ekade secashiswe khona kamakhelwane eduze nakubo. Sangafuna ukuthi simngenele lapho ngoba kade kunomntwana omncane osancela akade ehlala naye lapha endlini, nentombazane ejula nomunye umfana oyirasta. Sangafuna ukuphazamisa ngoba phela lo mfana uyingozi, kungaze kulimala abanye abantu. Izolo ke sithole information umhla ka-23 kuyi-Sunday ukuthi ukhona lapha kwi-area. Samcathamela ke, samphunyuka kancane, sagcina sithatha uma wakhe no-stepfather wakhe oyi-Mozambican, safaka i-pressure ke yenza ukuthi umfana agcine inikelile emaphoyiseni e-Alexandra izolo umhla ka-23. Mayefika e-police station amaphoyisa ke asamdedela kodwa ngokuthi bathi indlela idlula kaNjoms. Yebo, indlela iqala kaNjom Security. Ukuze umuntu ezofika lapha emaphoyiseni nje inkungu siphelile. Siyabakhuthaza ke nabanye abazali abanezingane ezigangayo ukuthi hayi abayilethela kuthina ingane ngoba thina siyakwazi ukukhuluma nazo, futhi uma beyilethe bona it's guaranteed ukuthi zizophila lezo ngane zizokufa, ngoba mase ingenela ngobumnyama sihamba nawo amaphoyisa zibuye zifuna ukulwa lezi zinto bese igcina ke seyifile, sigcina singasawatholanga amaqiniso. Siyabonga ukuthi kubanjwe umuntu okade balekile kakhulu obeyisigangi. Sibonge ke namaphoyisa ase-Alexandra ekuyiwona nawa kuyi-weekend ashiya amakhaya abo angena kwi-operation le besiqaliwe inJoms eliya kwagcina kuboshwe lo mfana. Maningi ke amacala kade enzeka ngale, kwaboshwa abanye babehamba ngale moto babehamba ngayo 7-seater grey abangani bakhe, kodwa yena ke umastermind ugcine engatholakalanga. Uyena ke lo Scotland oduma ukuthi uBhenge. Buka nje uthi ingane encane kanjani. Sicela bonke ke abantu ababanjwe uyena lo mfana inkunzi baphumele obala, bangabi namahloni, bangasabi, ukuze kuzosolveka lama case. Nansi i-ID, i-card lasebank la Mr. SF Gwala elitholakala kuyena lo Scotland. Akaphumele obala naye uGwala ahambe aye emaphoyiseni ase-Alex ngoba mhlambe leli khadi lathathwa ngesikhathi during i-robbery. Siyabonga kakhulu cooperation umphakathi wakanye ose-France okuyiwona osinika information ngayo lo Scotland. Siqhubekele sibambisaneni silethe ukuthula. Inews envume Thula Makwande.